Mfowethu, wena ufike la njengesivakashi, ungazi lutho njenganathi. Yacabanga ukuyitshela uyakuyidate. Nambe ngitshela kanjalo njengenjwayelo. Kodwa manje mase ngithola into kanje ngiyaxakeka impela. Ukuthi lo baba ngimshaya. Yadelela lo baba. Yadelela lo. Mntana ngcono vele kwenziwe ijene mntana mkwanza wazikhululeka la memoyeni. Abakashana kamenze yaphuza umlazanga amafanele abendlondle nophaphe ekhanda sibingelele inhlanganithini zonke ekhona eNingizimu Afrika emhlaba wonke worldwide sibingelele sithemba ukuthi abantu baphilile bakahle le Black Life TV igama lohlelo ke angimazi ubaba njengoba sibona ke sila sizama ukuthungatha yona imikhondo efana naleyo kulolu hlelo lethu asazi namhlanje siphethe indaba ezinkila ayitheke isigaxa sento engazi ukuthi naso ixazulula kanjani kaba lami ngisichaka ngakaluqa awenze nje awuvela ungilandele sihambe siyoze ukuthi namhlanje la ngikhona sizokwenzani igama lohlelo angimazi ubaba eBlack Life TV le asami ake nina bekashana kamenzi sasifikile ke endaweni yesigameko njengoba kade ngikhulume nani nganithembisa ukuthi ke namhlanje kule ndawo esikuyona sikamashu la sikhona sizobheka udaba nje oluthinta omunye wobhuti bethu la khale khona ngokuthile kodwa udaba kalifikanga ngaye kithi lifike ngodadewethu othe cha lo bhuti umuntu abahlekisana naye kodwa istory ke asikho kini sikubone ibona bazosichazela ukuthi kwenzakalani kuphi kanjani nobani thina sasilutho sanibonani yebo sawubona into into engane nobambeka uthi nina mana ke sesifikile ke mntaka manje obade usibizile mhlambe ake sizwe ukuthi why sila yebo bhuti nginenkinga kukhona lo bhuti lo kahle kahle ngithandana naye. Oh yeah. Yebo. Manje unenkinga yokuthi athole ubaba wakhe. Okay. Manje since mina ngigxile kakhulu no social media nani bengilokhane ngifuna ngimlekelele since ayengcelile naye ukuthi ngizama ukumcheckela. Hayi mangizama ukumcheckela kube khona into efanayo nalento ayishoyo engiyitholayo kunama similarities nje akhona. So ngiyacabanga mina ukuthi lento ayifunayo ngabe iyona le engihamba nayo mina engiyiphethe njengamanje. Okay. Uba ubhuti igama? Igama lami ngoNhlolanja wakwaMageba. Nhlolanja? Yes. Uright lelo gama? Yebo. Inhlolanja nje. Unhlona. Unhloko. Uyathanda ukungiteketisa ukuthi inhlunje. So, bhuti awusitshela isitori sakho sisiyobesho nje kwenzakalani? Wakade uceleni kuyena? So kahle lo sisilo ngihamba naye ngihambe ngifuna ubaba wami. Okay. Manje so ukuhlangana nami naye ukuthi sahlangana emsebenzini. So base ukuthi ke ngacela amanamba kuyena ngathola amanamba kuyena ngiyabona kwaba into kanjalo. Yeah, so nje kwaba into kanjalo nje. Wasumbrief story sakhe. Ngathi ngibrief story sami ukuthi nginenkinga ekanje. Ukuthi ngihambe ngifuna ubaba wami. So sisi uyaqala mfowethu ake ngibuze kuona kuqala uyaqala ukubala. Yes ngiyaqala ukubala. Ikuphi lama? Ikubo kabala. Begin. Yebo. Siya okay ngathi ngiyeke mhlawumbe lento ngizoyibona phambili kodwa ke mhlawumbe ke ngibuza leyo ukuthi njengoba sizosuka la labantu siyoxoxa nabo yini oyilindele abantu abanolaka abantu okhulumekayo nabo nathi njenge Black Life sokwazi ukuhloma phela sina ama bodyguard kuyakhulumeka kahle nabo kodwa umuntu engasinikeza inkinga usingayi. Yebo. Okay. Yena lo siyakena ubaba siyakena uyena ongasinika inkinga kodwa ke
asike siyozama sizothi kuthiwani. Yebo. Photo red Ngiready ngoba nami ngiyafisa ukubona ubaba wami kakhulu. Mathiwa nje ngiyamthola nje. Ngifuna impendulo nje kuphela. Okay. Yona into engizele nje nami. Konke ke ozokusho uzobusukusho ngaphakathi mhlawumbe mase singenile sasibheka ukuthi mhlawumbe labantu sisakhuluma ngabo abantu mhlawumbe obaziyo noma mhlawumbe khona nomhlangana asazi nathi ngoba nawe uyasho ukuthi uyafunisela nathi ke usibizile lisomeseka entweni nawe ongayazi nathi singayazi eyaziwa uyena mhlawumbe eyaziwa yibona asazi sozwa ngaphakathi. Okay baba, ngiyakuzwa. Right, babukele Black Life TV silandeleni ke siyozwa ngaphakathi ukuthi ngempela lolu daba lizohamba lipheleleki bazokwazi ukuxoxa lento esiyidingayo namhlanje sikwazi ukuyithola. Igama lohlelo libizwa ukuthi angimazi ubaba. Asambeni siyobheka ukuthi siyamthola lo baba ongazeki na. Alright, nina bendlo vena amandla, nina bendlo ndle nophaphe ekhanda. Sasiphinde sabuya ke sidinga idalo lo daba ebese sivele siqalile sikhuluma ngalo. Sasingenile ke la ekhaya ngaphakathi sokhuluma ke nalabo kuthiwa sise kubo. Sizozwa konke ke esicabanga ukuthi siyadinga. Igama lohlelo ongakhohlwa angimazi ubaba. Mhlawumbe ke asibingelele ekhaya qale before sikhuluma into eningi. Sanibona abantu abadala. Yebo. Njani ka Black Life TV? Siyaphila njani ba? Hayi siyaphila nathi. Igama lami ke baye bangibize uKing Sichaka ngayo kaloqa njengoba beseshilo ubaba kathi ayibuka iTV siqhamuka kwiBlack Life impela baba. Kodwa ke udaba esize ngalo la udaba nami engenazi isiqiniseko salo kahle hle kodwa kumuntu osibhalelile kahle undodakazi lo engingazi ke noma undodakazi wala ekhaya. Yebo wale ekhaya. Oh ngani Yebo. Uyena ke osibhalelile wathi kunenkinga khona afisa ukuthi ezoyikhuluma nani. Thina ke sizothula ke sizwe kuyena ukuthi ngabe kwenze njani. Sisi okela abazali sisenga Ma nobaba la ngihamba noNhlolanja wakwaZulu. uNhlolanja wakwaZulu siyathandana mina naye. Sahlangana emsebenzini. Sesineminyaka 5 sindawonye. Usoqomile wena. Wena usunendoda. Ambana molethe indoda nje kade ngaba. Usunendoda wena. Yini kodwa? Iminyaka uthi mingaki? Wethe molethe indoda kwami. 5 years. Uqomile wena. Walethe indoda kwami kodwa mntana mina kodwa into yenzayo. Baba kunodaba oluserious obeliphuthuma. And unto bengasamngisho ukumnaka ngenxa yokuthi baba nawe kunenkinga wabhekana nayo. Kodaba lokuthi wangixoxela ukuthi unengane yangaphandle ongakazi uyibona. Mangibheka udaba lakho ngibheka nolakhe ngibona kuyinto efanayo. So kahle ngizosiza yena ukuthi azothola ukuthi ngabe akuwena yini ubaba wakho uzalayo. Ya mntana nami khona nginayo ingane engayithola ngisasebenzela ngaphandle lekoGoli. Nginenyaka mhlambe iminyaka 28 mhlambe ngayigcina mhlambe lo ngane iminyaka ngayishiya lekoGoli ngoba ngeke ngokusebenza. Ngayishiya lekoGoli. Impela kunjalo. Kuna 28 years. Hayi baba mina igama lami ngumtholanja wamakeba. So bengihambe ngithi ngifuna ubaba wami. So ngoba naku ngize naye umuntu engithandana naye. Ngoba nami bese ngizongidideka nje impela ukuthi ngoba nabe singasina nendlela ebenza ngayo. Ngabo uyena impela yini ubaba wami ongizalayo. Kwakubani igama lami wakho? Kwakutheni. Ngiyamazi uThembi. Umazi kanjani because uma wami phela mangibuya mina ngoba wayesahlale eGoli lo uThembi. uThembi akafunanga nokuthi ngimbone usemncane umntanami. Afunanga ukuthi ngimbone ukuthi anginayo isho ukuthi umntanami noma uyena. Kona ngiyadinga ukuthi ngimazi umntanami. Sonke lesikhathi ubukile because uma ngikubuza kuyena lesixabana njalo. Noma wakhe akathandanga ukuthi ngikubone nami umsebenzi usangiphelele eGoli sengibele KZN ngoba ngakinomfazi eKZN. Mina ukwazi ungitshela ukuthi unengane. Ngakinomfazi. Awukwazi nje mina uzungitshela ukuthi unengane. Wena usunengane KZN mama. Usebenza wazi waqonya wena wazi wazala ingane? Yebo kwaze yashiya ingane. Mina ungangitshelanga. Hayi mama kwenze report mama. Kwenze report. Angiqhubeke ngizwe kahle. Mhlawumbe kancane ngicela ukuthola la baba.
Mawusilandisa ngodaba ngenzela ukuthi mhlawumbe nosisathola ukuthi lento iyafana. Kwenzakalani kahle kahle mawusiqala nje phezulu isitori sonke? Shuthe eGoli ngafika khona. Ngifika ngihamba ngamatohwane eGoli. Shuthe eGoli mengifika ngafika ngahlala ehostel eJeep khona. Mengihlala khona eGoli ngathola izitoho nje ngasebenza khona. Ngase ngithola umuntu wesimama. Igama lakhe kwakuthiwa uThembi khona. Ngine ngithetheza go. Ingane ngayishiya uma wayengafuni ukuthi ngiyibone khona eGoli. Kuyena umama uThembi ongafuni ubona umntwana. Engafuni uma uThembi ngibona ingane. Isizathu sasiside kakhulu khona. Ngoba nje kwaba khona ingxabano phathi ngimtshela ukuthi nginomfazi KZN. Oh, nani banga umali. Yebo, sibangayena umfazi. Uma bani kanje? Mandlovu. Ubaba ubabuzungu. Ubabuzungu. Yebo. Okay. uMandlovu oganele kwaZulu. Yebo. Ma uyaqala ukuza udabula kanje? Ngiyaqala ngqa akazi baba ngixoxele lutho. Akaze angitshele indaba yengane. Kanti yini babenza ngoba usisi uthi ubukumhlebele kancane yini beyenza uxoxele yena kakhulu ungamxoxela uma? Ngangimtshela ngoba phela umama wayebhubesi kakhulu nje ngibona ukuthi angeke kulunga ukuthi mengamtshela ngcono ngitshene usisi lo ingane yami le ntombazane mhlawumbe iyona mhlawumbe engcono uzokwazi ukuthi imhlebele uma wayo ukuthi khona isimo engafika kusona kwenzeka kanje ngalahlekelwa ingane enye ngangabusatukelana naye. Wena sisimahlo bheke yini oyibukile wabona ukuthi mhlawumbe iyafana phakathi kaBaba noBhuti? uNhlo wake wangitshela ukuthi unomama kuphela ubaba kanaye wazumama. Wangixoxela ukuthi 28 years ago yena ezelwe wayenoma wakhe kuphela. Since then akakaze ambone ubaba since wazalwa. So mangicomparison nestory sikaBaba esezengixoxela ngengane yakhe yaseGoli angalitholanga ithuba lokuyibona ngacabanga yena. And nezinye indlela ubaba aphatha ngayo uma bekuyindlela akade ngiphethe ngayo naye. So bengifuna ukubona ukuthi ngempela kungaba iqiniso yini ngikucabangayo. Futhi wena ufike la njengesivakashi ungazi lutho njenganathi yacabanga ukuyithatha yakwi-date nambe ngitshela kanjalo njengenjwayelo kodwa manje mase ngithola into kanje ngiyaxakeka impela ukuthi lo baba ngimshiya yadelela lo baba yadelela ngcono vele kwenziwe ijene mntana mkwanza wazikhululeka nami emoyeni umnandi lento yenza mntana msoze ijene nami ngikhululeka ngazi mntana kodwa mana-ke futhi uyasiza isitori sikaBaba mayethi umama wakho utshiza uThembi owanqaba ukuthi akubone uyasizwa isitori noma usikhona? Ngiyasiza isitori because isitori fanele ngisalele ngizothu yena wangasangibheki ingane ngoba uyazi ukuthi ngiyaphila. Ma wena Ndlovukazi la kusuka uthuthuva phambi kwakho uthini umuzwa wakho njengoba uzwa naye indodana yakhe nje ubaba uyavuma ukuthi ingane yakhe? Angikholwa ukuthi ingane yakhe. Ngifuna iDNA test iyona ezongitshela ukuthi ingane yakhe ngempela yini. Futhi ke mangabe nje mayonje igazi langasho angaphinda angene kwami umuzi athuthe amasakana kahambe angishiye ubaba. Nayathi nje awukubi nkosikazi ngoba bekhomba ukuthi kanti mina bengihleli nje mina kanti wena ngithi uyasebenza eGoli kanti wena eGoli wenza umkhuba akwakubi nkosikazi konyiwe wena eGoli busy uyashishiliza ngale kwenzeke iphutha nkosikazi kwenzeke iphutha wenza isiphukuphuku kwenzeke iphutha kusho ukuthi ngabo ukuthi umfowethu pho kuzokwenzakalani ngami mina ubaba wakho hamba mina ngisale nawe ayikho into esithanda yona ngiyanthanda ayikho mina ngithandana naye ubukwazi lokho lokho kufanele lokho sekulungisa ngoba sengilale naye ubukwazi lokho lokho sekulungisa lokho kwenza ubukwazi lokho into ozoyilungisa ngoba kwenza ihlale phansi somndeni sikuxoxeni ngoba nami ngiyathanda ukuthi sihlangane nawe yini oyithanda ngoba ninga nizami nobabili iright into yenza ngiyacabanga basa nawe nje uqonda ukungithatha ingane yami wena eqedile untombayi incane kanje athi ngifake mama kubeka hayi miyeke nkosikazi
Manje ngithule nje ngiyacabanga la ukuthi mhlambe siyamdinga noma wakho uThembi. Mhlambe nolaka lakho lingathi ukwehla kancane ngoba asikwazi ngempela ukumblame ubaba ngoba sifuna siluze no side kama ekhona kubaba ukuthi lento yaba khona ngoba angithi kuwena uma Mthembi uthi ubaba wakulaxaza emncane umncane akazi lutho. Yebo kunjalo. Akasihle isitori eshiwo baba. Hayi. Sis. Ubaba wakho lo. Ingane yakwenu. Kuthi nawakho kuPaul after usuyitholile yonke le. Hluleka ngisho nawe ucabanga ukuthi ngizokwenza njani, angazi uzoqala. Angazi ukuthi ngizombheka kanjani. Sesiphambana endlini eyodwa. Hey, babukele Black Life TV emakhaya aluzwa kodaba ukuthi hamba lufike phi njengoba sikhuluma nabo nje umndeni hlangene la usisi bekade sibizile ethi sodinga iduda abafana nalolu. Awutholakala ukuthi ke lo muntu ahamba naye sajolena isikhathi eside bekade emlekelela ekutholeni ubaba wakhe yilo baba hlana egcini kodwa sikubonga kukodwa ukuthi usisi uthe mayesola ukuthi ubaba lo amzalayo ubaba weboyfriend yakhe wangakufuna ukufihla lokho agcina imizwa yakhe amlethe la uzomveza lokho asazi uthi thini mhlawumbe baba uma khulunywa ngeDNA le ubaba uma naye asho ngayo akhuluma ngayo nawe ukhuluma ngayo niyavumelana ukuthi kumele yenze Mina ngiyavuma ukuze ngikwazi usinitholile. Ayikhona sazohlala nomama sethi decide lolu daba lo ngoba nami ngiyathanda ukuthi ingane zami ngiyihlanganise zonke. Kodwa ngisazama ukukhuluma nonkosikazi ukuthi senze njani. Ma ulungile ko DNA. Ayona ngiyayifuna ngoba ngifuna ubufakazi. Lemkhuba yakhe benza le la bengazi khona. Ngithi waya kosebenza kanti yena waya kosebenza umsebenzi omningi kulo. Umyeni wakho la. Mina bakhulu ufuna xolelwe umsebenzi omningi kulo. Nje ngishadile impela naye kodwa nje wasuka la eyakosebenza eGoli. Kanti yekwenza yonke imisebenzi yaseGoli. Nangangazi ukuthi uyosebenza ubani. Kodwa ke uyasho ukuthi ngikhulise le ngane. Uyasho ukuthi unolaka kakhulu ingakho engakwazanga ukuxoxela ngokuphelele le ndaba. Uyalibona iphutha lapho lake lakho. Hayi ukuthi angibhedele mina ngiyona insango ngibheke. Angifuni indaba yomsangano yombhedo mina. Awangibona ukuthi ngangibona ukuthi unkosikazi wazangishisa ngamanzi abilana mekethi udaba ngiyalibeka phezulu kwetafula ngaba ngasaba ngikulusho. Ngaze ngaxoxela indodakazi. Engifuna kwenza DNA test kuphela. Awusoyenza ndodana kumbeka ndodana yami. Angakabi indodana because anginayo isho kwamanje. Soyenza ndodana yami. Koni ikhadi lami liyasho ukuthi ngowami mina ngiyakubona nje. Soyenza ndodana. Uzoyilungisa kanjani yonke le nto? Nosokuxa nomama mase sibone ukuthi udaba lethu misa kanjani bese sihamba sonke. Kodwa mangithola ukuthi uyindodana yakhe ngempela nami undodana yakhe. Uzomhlawula udade wena. Umgeze ukhipha umkhoyiso wami ngiyawufuna. Ngithole intombi. Yo. Yabona inkinga ngifake kuyona manje. Andodana sesobambisana konke esikwenzile ngoba somndeni. Indaba ingazi iphumele ngaphandle. Kona kungcono ngoba nabaka TV balethile indaba bese ayikhuluma yahlangana. Basazama silungise le ndaba yethu. Kungcono ngalokho. Okay, nganza kwethu asibambela ngiyabonga kakhulu abantu abadala. Ngiyabonga sesi ukuthi sifike la nawe bhodi sibe la asithembe ukuthi sovumelana ukuthi iphathelane la sohambe simthole uma wakho ukuthi uzothembe siyenze iDNA sibone ukuthi ngempela iqiniso liyaphuma libasobala kuyamukelwa nangazi ke ngomqhoyiso nokunye ke into yomndeni leyo esingeke sikhulume kakhulu ngayo. Babukele Black Life TV yophela la udaba lethu okwanamhlanje ebesixoxa ngalo sazi ukuthi kulandelayo uzovumana usithembi usimthole noma umama uThembi simthole ukuthi naye abe khona mhla kwenziwe iDNA ukuze kube lesiqiniseko ngempela ukuthi lo ndodana owakhona la ekhaya koZungu. Siyabonga kakhulu, sale kahle.